Uphika kuphi la kufinyelela khona lo mbukiso. Njengoba nisazi ke isimo sesifikile la eStandardini kubo kaDokotela ubaba uThulani Manana. Njengoba nazi ukuthi sehlelwe ife elimnyama sashiwa uDokotela wethu ukhona u2+2 enimazi kakhulu ehamba nomkhulu Mlaba. Umkhulu Mlaba no2+2 ibona abantu abebesondelene kakhulu nobaba uDokotela uThulani Manana. Nakuze kwafika khona isikhathi sokuthi adlule emhlabeni sikanye naye uDokotela uThulani Manana. Njengoba nibona ke la phakathi kwethu sine ndodana kababa uThulani Manana la uTrevor wakwaManana. uThulani Manana njengoba ade nimbona nje unobaba ubaba wakhe usaphila nangu ukhona ubaba Manana ukhona la eduzane. Ngendlela ke esibone ukuthi sibambisene ngayo noDokotela uThulani Manana. Kubi ukuthi umuntu umbonge sefile siqala ukumbonga isaphila senze izinto ezinhle kuye esaphila kuningi besafisa ukuthi sikwenze sibambisene noDokotela u2+2. Ingakho ke namhlanje sithe noDokotela u2+2 asingaveli nje ngezandla, asingaveli ngeingubo eziyombathisa umuntu ongasekho, kodwa sithi asingene nento ebonakalayo nomphefumulo kaDokotela uThulani Manana umcusi uzozwa noma ubone lapha khona. Yiyo ke inkomo le esifika nayo manje njengoba nibona nje lapha ababukeli inkunzi le esifike nayo sisuka nayo eKZN sesize safika nayo la eMpumalanga esizongena nayo la kwaDokotela ubaba uThulani Manana. Mhlambe ngizotetela wena 2+2 mhlawumbe ubingelele nobaba mhlawumbe eke babingelela abantu kanjalo noTrevor edlulisa amazwi nje bese singena ngaphakathi ngoba sizobhonga emswaneni ngoba nazi ukuthi silahlekele kakhulu sihluleka ukuma sihluleka ukwenzani. Ingakho kuthe thina ngolesihlanu asibe la nabantu abafikayo bazosifica sesikhona la ngoba lo hambile umfowethu ubhuti wethu ubaba wethu ube yikho konke ezimpilweni zethu. Dokotela siyabonga baba Mlaba, sibonga uMkhulu Manana, sibonga umndeni kaManana ukusamukela nesibuyo nathi sithi cha siyamazi kaManana siphile naye kakhulu. Uhlatshwa ukugula nje ukithi angeke sikufihle lokho, uhlatshwa ukugula ukithi kwazi kwamehlula usezandleni zethu. Lokho ke hayi ngoba sikhuluma noma kumnandi kodwa sizama ukusho ukuthi kunzima kunjani. Thina siyakhombisa ukuthi simthanda futhi simnakekela namanje kube nokuthula emndenini. Siyabonga kakhulu baDokotela. Siyacela ukuthi nawe mfowethu Trevor indodana yakhe ubaba Thulani Manana esilokhu sibe nayo kusukela kuqala kuze kube manje sabambisana kahle kwabakuhle nomndeni. Akukho lapho esike saphazamisana khona sekuze kushaya isikhathi sokusondela kweinsuku zokubeka kwakhe uDokotela lokhu sibambisene nensizwa engundodana kababa uThulani Manana. Mfowethu Trevor siyacela ube namazwi nje ababukeli bekhona. Ngiyanibingelela nonke ababuleki afinyela khona le nhlelo le. Ngiyafuna ukubonga kakhulu oqala nje kulamadoda amabili uDokotela u2+2 noDokotela ubaba Mlaba nomkhulu abangilekelele kakhulu. Okokuqala nje bangitholela ikhehla lami engizokwenzani zokuhamba phakathi, baphinde bangilekelela kakhulu noma seliphathekile baqinisekisa ukuthi nginendawo yokulala, nginendawo yokudla, ngineyimoto zokuhamba futhi ngineyinsiza zonke. Ngiyafuna ukusho kubalulekile nababukeli ukuthi akukho esingakwenzile esingagijimanga nesingayanga khona. Sizama nje impilo yalena sekusho ukuthi uNkulunkulu esafikisa isikhathi. Ngizosukumisa kakhulu ukubonga nesipho abasilethele sona sokuphelezela ikhehla lami. Siyasamukela siwumndeni wakaManana ngezinto ezinhloko engathi uNkulunkulu ngathi sisakonke ukwenza kwakhe nokusho kwakhe. Siyabonga kakhulu undodana wakhe ubaba uThulani Manana la sinobaba wakhe omzalayo. Kuyisibusiso besingathandi besingafisi babukele ukuthi sizovela kwaDokotela uThulani Manana sekunje. Besithanda ukuthi sivele kukuhle kodwa baba Mcusi siyacela nje ube namazwi njoba sesifikile nathi sizongena phakathi kwekhaya nakuba singena sekunje Mcusi kodwa nje amazwi mkhulu avela kuwe ayisibusiso kuthina. Ikhehla leli lihambela isibusisile singazi ukuthi lisibusisele ukuthi siyahamba kushiya isiyalo kimi no2+2 wathi
kuphi nakuphi omunye mayehlelwa izinto nina ningahlukani. Yingakho bengingelula ukuthi omunye eze omunye ngezi. Yingakho ke sigcine sila Mcusi siyacela ube namazwi omkhulu. Babukeli ngine baba uManana ubaba kaDokotela Thulatela umkhulu wezayini zomhlangano. Ngithanda ukubonga umlaba no-2+2 into abayenzayo angazi ngiyibona ngifuna ukufisa lokho abantu ngalesi sikhathi masokulele sisimo bayakuphela eduze kwabo ithando labo liyaphela abakuthanda ngalo usaphila so ngizothi baba umlaba ikhulile namuhla nikhulise nami 2+2 ngithi mina namuhla ngiphakamisa isandla ngisibeka phezu kwekhanda ngithulela nesiqoko kungasinini kuphela sibonge usomandla zomntana ngoba konke esikucelayo uwesenzelayo thina ngokwethu nezizothi ngabantu benyama sibonga-ke umsebenzi eningenzele wona namhlanje ngicela undodana agula umzukulu ale angitshela ukuthi la umkhulu mina ubaba umlaba nabo-2+2 angithanda ngazi mina kodwa uma ngifaka esipikeni ngizwe ukuthi ukhuluma nabo bani so ngibonga lowo musa ekusukeni nasekugcineni nangilala ngathi ngoba udokotela sahambile bese sinasilahla nalomzukulu wami makamemeza nisabele mangimemeza nisabele ngibonga kakhulu ngomama wami angaze ngikubona ukwenza kokuqala futhi ngiyabona ngiyagcina ukubona akazi ngenifisela konke uNkulunkulu enikufisa enhlizweni zenu kungathi kungenzeka manikhuleka imkhuleko yenu iphakame ngomoya kaBaba uNkulunkulu bese niyamukeleka manje manizowuhamba indlela yonke lithole inkingi ungahambi ngibonga kakhulu baba mlaba noThuma ningadina so ngiyabonga. Siyabonga kakhulu babukeli njengoba nizwa ke ubaba kaThulani Manana edlulisa ukubonga okukhulu. Ibusiso ke uyithola ngokwenza okuhle kusasa bese kulandela inhlamba kanti wenze into enhle phakathi kwabantu. Siyacela ke babukeli sesiyangena ngaphakathi kwaDokotela uThulani Manana siyoshiya umthandazo njengoba sesifikile sikwazi ukuthi siphume singawushiyanga umthandazo nizokhumbula konke okwenzekile kungokwenkosi nokusazokwenzeka kungokwenkosi noma kunje kodwa kufanele silibonge igama lenkosi. Sicela ukungena ngaphakathi siyoshiya umkhuleko. Siyabonga. Amen.